Indaba yagesi namanzi. Ngesikhathi-ke ngena inkululeko sathenjiswa ugesi wamahhala kanye namanzi amahhala. Kanti asazi ukuthi kahle kahle siyakhejwa. Njengoba sinikezwe izinto zamahhala akufuneki sibe active, akufuneki sikhuphukele ey'ntabeni siyotheza, akufuneki sikhuphukele sihambe siye emahlathini siyotheza ngoba ngesikhathi sihamba siye emahlathini sikhuphukele ey'ntabeni siyahlambulula ngoba sihamba siyiqoqwana, sihamba sihlambulula abantu basemakhaya. Ngesikhathi ubuya nenyanda uthwele uma ey'ntabeni uphumula, uyakhuleka lapho entabeni ungazweni ukuthi uyakhuleka kanti usuyathemeleza usukhuluma nabantu bakini, noma kuphumula ehlane uyathemeleza lapho ukhuluma noNkulunkulu, ukhuluma nabantu bakini. Bavimba lokho-ke ukuthi-ke singakwenzi-ke lokho kukhuleka naloko kuthemeleza njengoba sasinikwa ugesi wamahhala. Ingakho-ke uthola ukuthi-ke uma ugesi-ke sinikiwe mawufa ugesi awuzi ukuzokhandwa urobhe abantu barobhe. U-Eskom mawulokhu ufandiwe-ke ngezimali ngaleso sikhathi ulokhu ufandiwe, kwasho ukuthi-ke phela imali i-root of evil iyaphela. Mesiphela-ke imali lo greedy uzowenza imizamo njengoba ubona-ke manje ikhadi seliyi-ridiculous. Uthole ikhadi la R50 seliwu-R20 ongaphezulu kwa-50% profit lokhu okwenzakalayo ngoba phela umuntu-ke osho lokho ukuthi ikhadi alibi leyo mali usuke greedy. Kanti uNkulunkulu-ke useyamsebenzisa ukuthi no, fanele-ke abe greedy kanjalo ngoba unayo ukuze uzokwazi ukukhuphukela ey'ntabeni, ukuze uzokwazi ukuhamba uye ehlathini, uhambe-ke uyotheza, uzokwazi ukuthemeleza, uzokwazi ukukhuluma noNkulunkulu kanye nethungo lakho elisey'ntabeni nasemahlane. Koda-ke asikuboni-ke lokho ngoba umqondo usasilele ekutheni-ke inkululeko noma ukukhuleka kwakho uthola ngokulwa. Yonke into fanele uyithole ngokulwa ngoba umqondo walaba abantu bakini abangahlambulukile wagcina lapho ekutheni-ke into uyithola ngokulwa. Ingakho-ke uthola ukuthi sisestradini siyotoyitoya, siyofuna amanzi, siyofuna ugesi ey'tradeni, angabe sikhuphukele ey'ntabeni siyokhuleka khona ngoba njengoba kwathathwa amanzi kwiy'nkampani zamanzi ezinjengomngeni. Kwakuyikona ukuthi-ke akufanele sihlangane emfuleni siwashe amawashingi, sihlambulule sikhulume lapha iy'ndaba sihlambulule. Noma muwedwa ukwazi ukukhuleka, ukhuleke emanzini, uhlambulule nethungo lakho elisemanzini. Kwakuvinjwa lokho ukuthi kufanele uhlale ekhaya nje ube kwi-cage, ungakwazi uku-interact-a noNkulunkulu kanye nezithongo kanye nezidalwa ey'semanzini nesey'ntabeni. Ingakho-ke unyezi usuwashintsha, unyezi kwakuwumama owayethwele inyanda. Wawukuthi uNkulunkulu wayesikhombisa ukuthi sibuyele emahlathini, sibuyele ey'ntabeni, sihambe siyokhuleka, sigeze, sihlambulule abantu basemakhaya. Washintsha-ke unyezi manje nje ubusushintshile nje usuveza angathi umama obambe ingane, uphinde ushintshe ube isihlahla esishoyo ukuthi asibuyele ey'mpandeni zethu, asibuyele kuma-root wethu ukuze sizokhumbula ukuthi singobani, ukuze sizokhumbula ukuthi-ke fanele sihlambulule izidalwa zethu, sizigeze, sizicelele iy'ntethelelo, sikwazi ukuthi sikhanyise ey'mpilweni zethu, sikwazi ukuthi nathi sithole i-direction ey'mpilweni zethu. Ingakho-ke uthola ukuthi sibuyele emuva-ke manje sibuyiselwa emuva ekutheni-ke fanele-ke siyotheza, sibuyiselwa emuva-ke manje ukuthi sivalelwe amanzi ngoba vele kuzosetshenziswa loyo muntu onomoya omubi, umoya kasathane ozofuna ukucindezela ukuze uzosukuma uthathe-ke isinqumo, usukume uhambe uyogeza izidalwa zakho, uhambe uyohlambulula izidalwa zakho, uhambe ukhuphukele ey'ntabeni. Qede lapho ubase umlilo ekhaya, nihlambulule ekhaya. Njengoba nje ama-transformer athatha iminyaka ukuthi akhandwe, nogesi uthathwa isikhathi eside ukuthi ukhandwe. Ingaleyo ndlela-ke uNkulunkulu akhuluma ngayo nawe, ukhuluma ngani niwumndeni ukuthi fanele nibambisane, nihlambulule, nilande abantu basemakini.
ukuze nizothola i-direction ey'mpilweni zenu, ukuze nizothola umhlahlandlela wokuya phambili empilweni, ngoba fanele sihambisane nesikhathi. Fanele sihambisane nesikhathi saNkulunkulu, singasaleli emuva siloke sahlala ekutheni fanele kuliwe izimpi, ekubeni isikhathi sokulwa sesaphela. Kufanele angabe siyakha, siphume kuma-cages lawa esihleli kuwona, siphume ebugqileni lobu esikubona.